Usuyagula futhi ngiyazi ukuthi u-ice cream. Ubaba ungithengele yodwa. Hayibo ngempela angikholwa ke le. Empeleni yena obefu. Namhlanje ngaphambi salalo uwena ozomnika umsokhwehlela. Ruhi, ungabusawudla ku-ice cream manje, uyazi? Kulungile, ulale kahle Aunty Ishita. Ulale kahle. सरगोशी करे हवा चुपके से मुझे कहा दिल का हाल बता दिल भर से ना छुपा सुन के बात ये शर्म से मेरी Uthando lento luqala ngomhla ka 2 ku-April ngo 8:30 ebusuku kuStakhanya kuphela.